Yo seswami undodana angazi ukuthi ngingamfanisa nani. Yabo umshini wokuthuka. Hayi ugijima nje ngawo ukuthi nje kade ukhala kanjena nje uthi 2 minutes. Iyabe ku 2 minutes kodwa angazi khona lento angisebenzisele yona. Phela bese ngimgabaza ngithi ngiyamshiya kodwa yo. Hayi yabo ngicela ukuzwe nami ngicela nje ukunike i-chance mhlawumbe ngizwe. Uzwe ba. Hawu ngeke ngikwazi ukuthi into emnandi kanje hayi uzove sungasamyeki. Awusisi wami yena ayithanda hayi musukuba njalo. Khona kodwa lento angisebenzisela yona uzosingasho. Ngoba phela kanjani from 5 minutes to umshini okuthunga. Hayi ngeke. Angazi kuzokuchazela kanjani. Ngabe nje ngahala nami. Ngigcina nini lonto mina. Hayi dabusi. Ya ibo mina akakhathala lento engenzela ugezela imanga shame. Kazi wenzeni? Yibo. Malunga nawo. Wena. Sokuze ngihlale ngemuva kho umuntu phambili. Hey, yasi ndabela umfana lona. Hayi. Sabe. Ngomncane akekho nomntwana. Indaba ye-airport la mfowethu. Hey baba, uyaphila? Ayisiphola. Mangifake emhlabeni. Nale ndoda le. Iyona indoda ezokusiza lo mfowethu. Izokuchazela ukuthi yabo nje ubona nje la. Cela ubavezele mfowethu la. Mathuneni la eThekwini ngakuRasel. Ipolo ngeke kusizele. So mfowethu ke ngicela udilethe nayi indodana yami. Cela uyichazele mfowethu ukuthi izinto zakho utholakala nini? Tholakala nini kanjani? Okay. Undodana usizakeni ngibonile abafowethu. La ngiba khona uLwesithathu, uLwesine, uLwesihlanu, uMgqibelo. Uma ngithi ngikuRasel emathuneni, nanku uRasel ngayimetrology lapha ngemuva, nanka amathuna la. Ngiba khona la. Uma unenkinga, induku ethambile, induku eshesha uthamba, umhlungu, umeqo, nangu umsishi. Ungangaza lokho. Zamba kanje, kuyikhomba kanje, ku200 kunendlela indawo engisambayo ke. Ngolosihlanu next week, umhla ka29, ngizobe ngikuphi ePietermaritzburg. Ngomgqibelo ngakusasa ngibe kuphi eGoli eShell Garage MTN Rake. Ngesonto ngibe kuphi ngibe eRichards Bay phambi kwaShoprite League. Uma unenkinga yenduku noma unenkinga yokukhathala nenkinga yomhlungu sondela uzozakala ufane indodana ushayisile. Manje bafoko ngibone noPawda lapha nomtshengisi usumfihlela uPawda. Nawo Yo kujikela. Yabona ke lana ke. Yabona lana uma ukuthi awunaso stamina nginika istamina. Uma ukuthi awunawo amandla nginika istamina ayikwazi uma ukusifazana ngoba phela into noma ngawuvuka but istamina masingekho uzokwenzani Okuyinela ukustamina English yami. Istamina umfutho ubona umdlalo ekamerweni. Yes. Kanganyasho. Yakho lo mdlalo enganginawo. Umsho. Ubona kophodla ushaya ithi spoon elilodwa noma spoon amabili. Bese uyasakhulu ngamanzi. 1 hour or 2 hours usungahambe lesifazana. Uhambe udlala igame. Uba man of the match la. Igame ayiphele ngo45 minutes. Igame iphela la 90 minutes noma iya extra time. Manje ke inamba yakho bafithini? Okay, inamba ithi 065 629 5372. Ngiyatholakala ku Facebook, uRichie Dube, ngiyathola no TikTok, uRichie Dube. Siyabonga.